usuke unyakazisa inhliziyo zethu. So siyabonga kakhulu bazalwane ngalokho. Singaphinda abazalwane sivula amabhayibheli ethu encwadini kaJakobe la ebekade sifundelwa khona umfowethu uDlangalala. Namhlanje nangesonto elizayo siqala isihloko noma ingxenye ekhuluma ngokuqaphela ulimi. Ulimi iBhayibheli lithi kumele ukuthi siqaphele. Umzalwane nomzalwane unomthwalo awunikezwe uNkulunkulu loyo okholiwe inkosi uJesu ukuthi aqaphele ulimi lwakhe. Lapha emsebenzini esikoleni la ngifundisa khona kunozakwethu oke wangakhuluma kahle nomfundi othile eklasini phambi kwabanye abantwana. Ethatha indaba ebekade siyikhuluma nje siyihlanganele siyothisha yamshisa enhlizweni uthe masefika eklasini wavelele wayikhuluma nje isidangalaleli bezwa bonke abanye abantwana. Wayiphatha kahle ingane ukhuluma kathisha yahamba yaya ekhaya yangasho lutho kuyena ma ifika ekhaya yafike yabatshela into eyenzakalile esikoleni maqede yanyamalala yangaziyo ukuthi yephi. Kwadlula insukwana abazali baphenika ukuthi lo mntwana uyephi manje kwenzakaleni wasitshela into emphathe kabi waqeda wangabusatholakala. Babuya beze esikoleni bazobika udaba ukuthi ingane ifikile la yakhuluma ngento engamphathanga kahle esikoleni yaqeda yanyamalala ayaziyo ukuthi yekuphi. And you can imagine bazalwane ukuthi uthisha kwesimene esijani ngaleso sikhathi. Yozimbili izinto engabe zenzekile la into yokuqala ngenzeka ukuthi akekho nje ngokuzibulele. And then ma ezibulele kusho ukuthi ngamazwi akhe usekhiphe umphefumulo. Akagcini ngaloko kuphela into elandelayo ukuthi aphelele umsebenzi angaphinda asebenze impilo yakhe yonke. But ngomusa kaNkulunkulu ingane yatholakala and abazali bakwazi ukuyibuyisa yakwazi ukukhuluma neSMT udaba lwalungiswa. Lesimo bazalwane sisivezela isimo lakho namazwi edala umonakalo. Amazwi amancane nje akhishwa ngomlomo womuntu angakwazi ukudala umonakalo ngendlela yokuthi umuntu angaphelelwa umsebenzi noma omunye umuntu ayibulale ngenxa yamazwi. Bani ngiyacabanga bazalwane njengoba sila namhlanje kuseni sonke singavuma ukuthi siyawenza umonakalo ngolimi lwethu. Siyawenza umonakalo ngamazwi esiwakhipha ngomlomo wethu. Sonke njengoba sila namhlanje kuseni siyalisebenzisa ulimi. And sonke siyona ngolimi. Mhlawumbe ngenzeka bazalwane ukuthi wena awukakazi ube kule nkinga le esikhuluma ngayo yalothisha noma inkinga ecishe ifane naye kodwa njengoba ula namhlanje kuseni nawe wakwamlimaza omunye umuntu ngamazwi wakhipha ngomlomo wakho. Abanye bethu bangena nabe inkinga ecishe ifane njengalezi ngamazwi abawakhipha ngomlomo wakho. Mhlambe kunabantu ongakhulumisani nabo mhlambe emndenini wakini ngenxa yamazwi awakhipha ngomlomo wakho. Mhlambe walahlekelwa umngane owakhuluma into ngaye wayithola kade uthi ukhuluma ecasheni kwaphela ufriendship. Ulimi bazalwane alugcini nje ngokwenza izinto ezincane njengalezo. Ulimi lingenza ngisho idivorce, ngenza abantu abashadile sibophezulu somshado bahlukane ngenxa yolimi. Ulimi lidinga uqashela. Lidinga ugadwa ulimi ngoba uma lingagadiwe ulimi lingenza umonakalo omkhulu. Ulimi bazalwane lidinga uqashelwa noma ugadwa ngoba uma amazwi ake aphuma emlonyeni wemuntu awakwazi ukubuyela emuva. Izwi alikhuluma ukwazi ukuphinda ulidonse. Ungalixolisa yes. Ungazisola ngalo kodwa ukwazi ukuphinda ulibuyisele. Umonakalo owenziwa ukukhuluma awuphindi ulungiseke. Amazwi ahlala enkenketha. Uhlala uwacabanga amazwi. Bakakhulunywa amazwi. Uhlala uwacabanga. Khona ngisho abantu abawodokotela abathi mina umakhelwane ngesayingane wathi ngami.
usaba udokotela waphumelela empilweni kodwa unalento ukuthi kwathiwa ngami ngoba lawo mazwi azange saphinda kuyele uJakobe ke lasifunde khona noma la mfowethu idlangala lesifundele khona ku chapter number 3 I hope azange sesivulile khona uthi amazwi kumele siwalawule and amazwi kumele siwalawule ngaphambi kokuba aphume emlonyeni engakawenzi umonakalo kumele siwalawule engakaphumi emlonyeni wethu and la sizofocusa khona bazalwane sizofocusa nje ku verse 1 no verse 2 wesifundiso sanamhlanje lesifundiswa kuJakobe asiveza la ku chapter number 3 akaqala ukukhuluma ngaso ku chapter number 3 ma umzalwane nje kade ukhona la ebandleni you remember ukuthi beginning noma at the end of chapter 1 uJakobe ke wayithinta le ndaba yolimi actually la sikhona manje siqhubeka kuleya ndaba leya akade iqale ku chapter number 1 ku chapter number 1 verse 26 kuya ku 27 ubekade ekhuluma ngokulawula indlela okhuluma ngayo ngokulawula indlela okhuluma ngayo uverse 26 uthi ukholwa ongayishintshi indlela umuntu akhuluma ngayo akukona ukukholwa okusindisayo mina ngumuntu mayizibiza ngekholwa kodwa indlela akhuluma ngayo ingakaguquki engakakwazi ukulawula ulimi lwakhe lowo muntu leyo akalona ikholwa noma ngabe uzibiza ngekholwa buka nje verse number 6 uma umuntu ethi oyigada ke New Testament njalo mayisebenzisa la mazwi isuke isho umuntu into ayizitshela yona kodwa engelona iqiniso uma umuntu ethi sikhona into ayitshela yona leyo nto ayitshela yona isilona iqiniso yini le ayitshela yona uma umuntu ethi uyakholwa okay naye umuntu into ayitshela yona uzitshela ukuthi umzalwane uzitshela ukuthi uyikholwa uzitshela ukuthi umKristu kodwa engabophi ulimi lwakhe kube sengathi ngetombi kodwa ezikhohlisa enhlizweni yakhe ukukholwa kwaloyo kuyizi yabona lento yamazwi ihamba ibanga elinganani uma umuntu engakwazi ukulawula amazwi akhe lowo muntu asiyena umKristu usho njalo uJakobe lapha ku chapter number 1 so ku chapter number 1 bazalwane ubekhuluma ngokulawula indlela okhuluma ngayo la bazalwane sithola umyalo oqondene nabazalwane uthi uJakobe abazalwane laba abakholiwe inkosi uJesu kumele bakwazi ukulawula indlela abakhuluma ngayo kunendlela abazalwane abakhuluma ngayo kunendlela futhi abazalwane angamele bakhulume ngayo lento le ayisenzekeli ukuthi umzalwane nje wavula umlomo ayayiphumela amazwi amahle namazwi afanele umzalwane uyawakhetha amazwi unento aziyo ukuthi le angimele mina ngikhulume ngoba ngumzalwane futhi mina ngimele ngikhulume kanje ngoba ngumzalwane iFesu uyasilekelela ukusivezela ukuthi eziphi lendlela ekumele siyilawule iFesu 4 verse 25 ngakho ke hlukanani namanga it's very straight hlukanani namanga nikhuluma iqiniso kube lona loyo nomakhelwane wakhe ngokuba singamalungu omunye elomunye uverse 31 makususwe kini bonke ubumunyu intukuthelo ulaka umsindo ukuhlambalaza nakho konke okubi lawa amazwi engamele siwakhulume so uJakobe bazalwane ku chapter 1 usiveze ukuthi umzalwane kumele ayilawule indlela akhuluma ngayo then akhulume ngezinye izinto mayibuya ku chapter number 3 uqhubeka kuleyana eqale ku chapter number 1 but manje ku chapter number 3 usivezela izathu zokulawula ulimi lapha ku chapter number 1 bethi lawuleni ulimi but ku chapter number 3 usethi nazi izathu zokuthi nilawule ulimi why kumele umuntu alawule ulimi lwakhe and yona bazalwane into sokhuluma ngayo la ku chapter number 3 ku verse 1 kuya ku verse number 12 but awudingeke bazalwane ukufunda kakhulu ukuze uthole ukuthi into ekukhulunywa ngayo le passage ikhulunywa ngolimi buka nje verse number 5 lunjalo ke nolimi yabo kukhulunywa ngolimi verse number 6 kanjalo ke nolimi lungumlimi verse number 8 kepha kukho umuntu kubantu onamandla okuthambisa ulimi verse number 9 ngolimi sibonga uNkulunkulu nangalo siqalekisa abantu leli gama lokuliphinda phindiwe kulesigaba sombhalo ku verse 1 kuya ku verse number 12 igama elithi ulimi
njengabantu abakhuluma isiZulu siyazi ukuthi kunamagama otholithana anemqondo emibili igama lilodwa. Naleli gama elithi ulimi igama elikanjalo ulimi lingasho nje lesitho somzimba lesi esiphakathi kwamazinyo namathe lesi sihlanganisa ukudla namazinyo uma kwenzeka leyo nto ethiwa i-digestion lapha kusuke kugayeka ukudla. Ulimi ngaba ilonto leyo lolu olunyakazayo uma umuntu ekhuluma ngaba ileso sitho leso. Banjalo makukhulunywa ngolimi akujwayele ukukhulunywa ngaleso sitho nje somzimba. Makukhulunywa ngolimi kusuke kungathekiswa kukhulunywa ngokukhuluma komuntu. So njengoba sizokhuluma ngolimi asikhulumi ngalesa sitho somzimba esilapha emlonyeni phakathi kwamazinyo. Sikhuluma ngokukhuluma, sikhuluma ngamazwi umuntu awakhiphayo. And siyijwayele le ndlela abazalwane yokukhuluma. Even nathi nje umuntu okhuluma kahle kuthiwa unjani unolimi. Kuthiwa benolimi. Umuntu okhuluma kahle lo. Verse number 2 siyabona ukuthi into ekhulunywa ngayo la khulunywa ngokukhuluma ngokuba sonke siyakhubeka ngezindlela eziningi. Uma umuntu engakhubeki ngezwi alikhulumayo loyo ngophelela impela. Okusho ukuthi into ekhulunywa ngayo la yizwi umuntu alikhuluma ngomlomo wakhe. Yizwi umuntu alikhuluma ngomlomo wakhe. Le passage bazalwane isinikeza izizathu zokulawula ulimi. Izizathu zokulawula ulimi. I hope now we understand. Masithi izizathu zokulawula ulimi sisho izizathu zokulawula amazwi wakhipha ngomlomo wakho. Yazi bazalwane kunombango phakathi kwalabo abazibiza ngokuthi ama-introvert nama-extrovert. Khona bathi thina siyakhuluma thina asinankinga nje hambe siyikhulumela sikhululekile. Bese kubekhona labo abaziwa ngokuthi bathulile bona bajwayele ukukhuluma bathulile. Umbango omkhulu lo bazalwane. I don't know ukuthi uke waba ne-conversation ekanjalo la kunombango nje phakathi kwalezo zinto lezo. Uma uyi-extrovert uyilo muntu oyikhulumelayo unayo into ungathi wena normal. You are a normal person. Actually umuntu kumele akhulume umuntu. Kuze kuthiwe unenhliziyo enhle lento yokukhuluma iqhathaniswa nenhliziyo enhle ma umuntu okhulumayo nje kuthiwa unenhliziyo enhle. But ma umuntu othulayo introvert ngathi awukho normal ngathi umuntu okumele ashintshe. Why umuntu athula umuntu kumele akhulume. Kuze kuqhathaniswe nanenhliziyweni ukuthi ma uthula ngathi unenhliziyweni yini uthula. Umuntu akumele athule umuntu kumele ukuthi akhulume. Yazi bazalwane nje sokhuluma ngolimi namhlanje ithuba lokuthi ama-introvert laba abathulayo bathi niyabona singcwele thina. Ngisho iBhayibheli liyasho ukuthi ulimi kumele liqashelwe. But ngiyafisa bazalwane ukusho ukuthi le passage ayikhulumi ngalo mbango lo. Le passage ayikho ngenani lamazwi wakhipha ngomlomo noma mancane noma maningi. Ayikho ngalokho. Ayikho malana nokuthula nokukhuluma. Ayizothi abantu abakhulumayo bathule noma abantu abathulayo bakhuluma ayikho ngalokho. But ngokulawula uhlobo lwamazwi olikhipha ngomlomo wakho. Noma ngaba amazwi amancane noma ngaba amazwi amakhulu noma ngaba amazwi amaningi noma ngaba umuntu okhuluma kaningi noma ngaba umuntu okhuluma kancane. Umuntu angaba i-introvert akhulume kancane kodwa akhuluma izinto engamela ayikhulume. Angakhuluma futhi amazwi amaningi akhulume futhi izinto engamela ayikhulume. iBhayibheli likhuluma ngokulawula amazwi wakhipha ngomlomo wakho. So namhlanje sobheka isizathu nje sokuqala asizodwa 4 uJakob asinika zona and leso sizathu sithi ulimi lethu kwahlulela. Why kumele silawula amazwi siwakhuluma ngomlomo wethu? Ngoba amazwi wakhuluma ngomlomo wakho aletha ukwahlulela. Chapter 3 verse 1 and 2 bazalwane bami iningi lenu mangabe ngabafundisi. Ngoba niyazi ukuthi siyakwamukelisa ukwahlulelwa okunzima. Ngokuba sonke siyakhubeka ngezindlela eziningi. Uma umuntu engakhubeki ngezwi alikhulumayo lowo ungophelela impela. Umuntu okwazi ukubamba umzimba wakhe wonke ngongathi ngedomo. Bazalwane uke waqaphela uma ufunda le ncwadi I know ukuthi since iqalile le ncwadi khona abazalwane bayithatha nje le ncwadi read from chapter 1 up to the last chapter. And if ungakakwenzi lokho encourage nje uyagqugquzela ukuthi uyithathe nje le ncwadi njengoba kuyiyona incwadi esihamba nayo uyifunde nje kusuka chapter 1 uzofika egcineni. But mawuthi uke wakwenza lokho uzoqaphela ukuthi kunendlela le ncwadi engenisa ngayo isubject noma engenisa ngayo isifundiso esisha. Yabo maqala isihloko esisha
kunendlela ubona ngayo okay kunesihloko esiqalwayo manje. Igama lokuqala uzolibona njalo uma uqala isihloko esisha igama elithi bazalwane. And I think uJakob intentional mayisebenzisa le gama leli one ufuna ukuveza ukuthi lezi zinto lezi akhuluma ngazo izinto engenzeka zingabi applicable bangakwazi ukuzenza laba abangesibona abazalwane. Meaning ma ula namhlanje kuseni lalela lesifundise ucabanga ukuthi lento angikwazi ukuyenza mina. There are two possibilities. It's either umzalwane ongazi-challenge ukugcinizwa kaNkulunkulu ngokusizwa umoya noma usiyena qobo umzalwane because lezi zinto lezi sizokhuluma ngazo la izinto eziqondene ngqo nabazalwane labo abazelwe kabusha ngoka chapter 1 verse 18 bezelwe ngezwi. But again ukusebenzisa igama elithi bazalwane indlela yothando uJakob ukhuluma njengomfundisi ekhuluma nebandla. Indlela yothando uku-addressa labazalwane. So mawubona le gama elithi bazalwane ngenze ukuthi introduce isifundisi esisha. But okwesibili akusebenzisayo unikeza umyalo njalo mayeveza isifundisi esisha usinikeza as a command. Usinikeza njengomyalo. Meaning uJakob ebazalwane la uzonikeza indlela zokuphila zabazalwane. And indlela azinikeza ngayo le ndlela zokuphila uzinikeza njengomyalo. Uyabayala labazalwane uzinikeza njengomthetho kaKristu. Ubafundisa ukuthi umzalwane kumele ukuthi aphile kanjani and akawabeki lamazwi njengama-suggestion uwabeka as ama-command. Kumele nenze ukuthi akumele nenze ukuthi kumele nenze ukuthi akumele nenze ukuthi. Clear imperatives ama-command imiyalo uJakob ayinikezayo. But okwesithathu akuvezayo uveza isizathu ufika athi bazalwane ningenzi noma nenze ukuthi bese athi ngenxa yalokho unikeza isizathu. Why unikeza isizathu mayiqeda ukunikeza umyalo as a way of motivation ukuthi kwenzeni lokho yes kumyalo kwenzeni ngoba inkosi ishilo but naka namanye ama benefits noma nazi lezi izinto ezinganigqugquzela ukuthi niyenze noma ningayenzi lento. But if ungakazi ukuqophela lokho othi ngiqaphelise kancane sibuyeleni back chapter number 1 my introduce isifundiso malana neinhlupheko ku verse number 2 uthi bazalwane bami ayibone lo gama bazalwane bami bese nikeza umyalo uma nehlelwa izilingo ezihlobonhlobo zithatheni ngokuthi zingukuthokoza kuphela. I-command why nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela motivation. So mawona la magama uzobona bazalwane uzobona i-command uzobona i-motivation. But buka ku verse number 9 again maye sekhuluma ngendlela ekumele sibuke ngayo impilo sibuke ngayo labo abacebile nalabo abahluphekayo ukuthi ku verse 9 bazalwane ompofu makazi ngqondo ukuphanyiswa kwakhe. A command bazalwane i-command i-motivation. Verse number 13 uma ekhuluma ngama-temptations lento esibiza ukuthi ilingu izinto ezikudobela esonweni uyingenisa kanjani ku verse number 13 uyingenisa nge-command mangabikho muntu othi uma elingu ngilingwa uNkulunkulu. Verse number 16 bazalwane bami abathandekayo ningadukisi. Mina ngihlangana la magama bazalwane bami bese kuba i-command bese kuba i-motivation. Why ingamele kube khona umuntu othi ulingwa uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu angelingwe ngobubi naye uqobo uNkulunkulu akalingi umuntu ngokubi. A motivation. Chapter number 2 mayingenisa isifundiso malana nokukhetha abantu ebandleni uthini ku verse number 1 bazalwane bami ukukholwa inkosi yethu Jesu Kristu inkosi yenkazimulo mangabi nokukhetha abantu. Why? Verse number 2 ngokuba uma ngena esinagogeni veza another example. Chapter number 2 verse number 14 uma ekhuluma ngemsebenzi uthi ukukholwa kusindisa kuveza imisebenzi ku verse number 14 kusiza ngani bazalwane bami uma umuntu ethi uyakholwa kepha engenayo imisebenzi. Mama uzowabona la magama uthi okay singenisa isifundiso esisha and abazalwane umyalo bese kuba isifundiso noma motivation uJakob ayinikezayo. This is the same way bazalwane aqala ngayo nala ku chapter number 3 verse 1 bazalwane bami. Lona umyalo oqondene nabazalwane umyalo oqondene nalabo abashintshwe yizwi likaNkulunkulu umyalo oqondene nalabo abakholiwe inkosi uJesu Kristu abangasayiphileli bona kodwa baphilele yena owazinikela waphinde wavuka kwabafileyo.
umyalo walabo asebephila kuNkulunkulu phezulu kuyabantu bese kubibona egcineni labo abazidelile bathabatha isiphambano bamlandela uKristu Jesu bazalwane bami. But again umyalo wothando le brothers, fellow Christians, mama mazukhuluma kubona njengomunye wabo uyabancenga njengabazalwane. But yini elandelayo ubanikeza umyalo. Uthini umyalo kuverse number 1? Iningi lenu malingabi ngabafundisi. Nangu umyalo. Mabangabi baningi abafundisi ebandleni. Sime ngilinde ibandla bekuyibandla la khona abantu abaningi bebethanda ukuba abafundisi. And uJakobe mabangabi baningi abantu ebandleni. Ukhuluma nalabo akade besafuna ukuba abafundisi, besa-aspirisha i-gift noma besafuna ukungena kwi-position yokufundisa ebandleni. Bazalwane bami, mabangabi baningi abafundisi, mangabi baningi abantu abafuna ukuba ngabafundisi ebandleni. uJakobe bazalwane la akaphiki ukuthi ebandleni bakhona abantu abazoba abafundisi, kodwa uthi mabangabi baningi abantu ababafundisi. Mabangabi baningi. Fundisa uJakobe anqabayo noma athi mabangabi baningi abafundisi ilokufundisa okunegunya, ilokufundisa okune-authority. Yilabo bantu abanomsebenzi wokufundisa ebandleni abanikezwe i-responsibility yokuba ama-teachers in the church. Ukufundisa uJakobe akhuluma ngako yiloko kubekwa kwi-level efanayo nobupostoli noprophets. Olalele nje u1 Corinthians 12 verse 28 indlela akhuluma ngayo. uNkulunkulu ubekile abathile ebandleni, okokuqala abapostoli, okwesibili abaprofethi, okwesithathu abafundisi. Lokufundisa uJakobe anqabayo ukuthi mabangabi baningi abantu abafundisa ebandleni yiloko ekuthiwa kubekiwe ebandleni ukuthi abanye babe ngabafundisi ebandleni. Yilabo abenza umsebenzi wokufundisa, abagiftwe uNkulunkulu ukwenza umsebenzi wokufundisa ebandleni. Mabangabi baningi. Siyazi bazalwane ukuthi vele abesifazane banqatshele ukwenza lokufundisa ku1 Timothy chapter 2 verse 11 no 12 uthi uMpostoli Paul akemvumelo isifazane ubafundisi. But le passage ithi ngisho amadoda kuona wonke amadoda ekumele abafundise ebandleni mabangabi baningi abafundisi, mabangabi baningi ngisho amadoda angenabo abafundisi ebandleni. Jakobe la uveza ukuthi ukufundisa kumele kuhlonishwe. It's a serious responsibility. Ebandleni kumele kuthathwe ngesizotha nenhlonipho because i-responsibility enkulu. Why kungamele babe baningi abafundisi? Buka back to chapter number 1 verse number 2. Ngokuba sonke siyaqhubeka ngendlela eningi. Kama uqala ku verse 1, bazalwane bami, iningi lenu malingabi ngabafundisi ngokuba niyazi ukuthi. Meaning, lento le is like uJakobe ke wayikhuluma before, but it's a well-known teaching in the church. Why? Kungamele kube khona abafundisi ebandleni siyakwamukelisa ukwahlulela umzimba. Na uJakobe uyayibanga ngisho abapostoli imbala. Bonke abantu abanegunya lokufundisa ebandleni, they will be judged strictly. So kwamukeliswa ukwahlulelwa umzimba. Uyachaza lokwahlulela uJakobe. 1 ukuthi ukwahlulela umzimba. Bonke abazalwane in general bazokwahlulela. Bonke abazalwane basazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Basingabuyela kancane nje bazalwane kuncwadi yokuqala kwabaseKorinte. Sibambile lapha kuJakobe. Ngifuna ukufundela wona lamazwi ku chapter 3. Siqala ukufunda ku verse 10. Uthini uMpostoli Paul ku verse 10? Ngokomusa kaNkulunkulu enguphiweyo njengengcwedi yomandla ngabeka isisekelo omunye wakhe phezu kwaso. Kepha makube lona loyo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Ngokuba kekho ngabeka esinye isisekelo ngaphandle kwaleso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Kepha uma umuntu akha phezu kwalesi sisekelo ngegolide nesiliva, ngamatshe enani eliphezulu, ngezingodo, ngotshani nangezinhlamvu, umsebenzi walona loyo uyakuvela obala ngokuba usuku liyakudalula. Ngokuba bonke liyakwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi womuntu ngamunye unjani. Umlilo luqobo uyakuvivinya lokho.
Uma umsebenzi womuntu awakhileyo umi phezu kwaso, lowo muntu uyakwamukelisa umvuzo. Kepha uma umsebenzi wakhe usha uyakulahlekelwa yiyo, kepha yena luqobo uyakusindiswa. Kuyakuba sengathi uphunyuke emlilweni. Nayi into ezokwenzeka. Yonke imisebenzi yabazalwane sazohlolwa ivivinyo. Ngelanga imisebenzi yabazalwane ezobe ihlolwa ngayo, ivivinywa ngayo, khona imisebenzi eyoma ngalelo langa lelo. Kodwa futhi khona imisebenzi engeke izime ngalelo langa. Be personal bazalwane. Sonke njengoba sila. Somehow siyamsebenzela uKristu Jesu. Sinikele ukumsebenzela, sisebenzisa ama-gift ethu. Sonke njengoba sila. Yonke imisebenzi esiyenzile sisasenyameni isazo-evaluate-wa phambi kaJesu Kristu. Kunemisebenzi engeke izime phambi kaJesu eyosha, kanti kunemisebenzi eyoma ekwahlulelweni. Leyo emayo umuntu uyokwamukelisa umvuzo wayo, bese le eshayo umuntu uyophuma ngathi uphuma emlilweni. IBhayibheli liyiveza le judgment noma lokwahlulela. Akubona ukwahlulelwa kokulahlwa, akekho umzalwane ozoya esihogweni, but ukwahlulelwa kwemisebenzi ukuthi lento yenzile unawo umvuzo wayo. And it's unfortunate bazalwane ukuthi into eziningi esizenzayo angeke zize zime phambi kaKristu Jesu. Because okuyoma lapho okwenzela udumo likaJesu Kristu ngendlela kaJesu Kristu. All the man-made efforts, all the strategies, zonke izinto ezenzela udumo lwabantu, zonke izinto ezenziwa abantu beyiqhakambisa beyigqaja ngazo, angeke zime ngalelo langa lelo, ziyobhuma. Zonke izinto ebekade ziyamagugu emhlabeni ziphakanyisiwe emhlabeni, ngalelo langa lolo angeke zikwazi ukuma phambi kwesihlalo sikaKristu Jesu. Angeke zikwazi ukuma. But nayo uJakobe into ayivezayo. uJakobe la uthi abafundisi ke ngalelo langa nayo into ezokwenzeka kubona. Bazokwahlulelwa ngokwahlulela umzimba. Mina ngokwahlulela kwabo laba abafundisi izwi likaNkulunkulu kuyobe kukwahlulela okukhethekile. Bona ngalelo langa lelo abanye bayophenywa nje abanye. Kodwa abafundisi bophenyisiswa bona. Owabo umsebenzi uyohlolwa strictly, uyophenyisiswa owabo umsebenzi. And uma betholakala ukuthi khona iphutha elincane abalenzile, bayothola isijeziso esikhulu futhi ngalelo langa lelo. You understand alone? They will stand before the judgment njengabo bonke abazalwane, but bona bohlolwa ngokukhethekile, bayohlolisiswa bona. And mase behlolisisiwe futhi bona bayothola isijeziso esikhulu kunabanye abantu. Ukufundisa kuza nomthwalo. Ukufundisa kuza nomthwalo omkhulu, kuza neresponsibility enkulu, kuza nomthwalo wokwenza lokho ukufundisa abanye abantu. iBhayibheli lithi wenze lokho ukufundisa abanye abantu. Wena lokho ukufundisa abanye yini ungazifundisi wena na? iBhayibheli lisho njalo kuRomans chapter 2. uJakobe chapter number 1, iBhayibheli lithi masibe ngabalenzayo izwi, singabe ngabazwa siyikhohlisa. Mina ngabafundisi bona abantu abalizwa qala izwi emakamerweni abo besidadisha izwi likaNkulunkulu. Bane responsibility yokulenza izwi. Abafundisi banomthwalo wokuba ngabantu abafanele ukufundisa, because iBhayibheli alithi bonke abantu kumele bafundise, but lithi kunabantu abathile kumele bafundise. And uThithu 1 kanjalo no1 Timothy 3 uyasinikeza ukuthi abantu abanjani kumele babe ngabafundisi badlule. Banomthwalo okuhlola imibhalo. Incwadi yesibili kaTimotheo chapter 5 verse number 15 uthi masihlole imibhalo ukuze sibe yizisebenzi ezingeke zibe namahloni phambi kaNkulunkulu. Abafundisi banomthwalo ukuthi bahlole ngisho ama-attitude abo, yini abafuna ukuyizuza ngokufundisa izwi likaNkulunkulu. Ngabe bafunela udumo lwabo, ngabe bafuna ukuphakanyiswa noma bafuna udumo likaNkulunkulu. Banomthwalo wokwenza umsebenzi ngokuthembeka, bezinikele ekwenzeni umsebenzi wokufundisa, bengaphazamiseki ngalutho ekhona kuleli. Amen. Let it be personal bazalwane. If ula and umfundisi wezwi likaNkulunkulu, nayi into ekumele uyazi, uzokwahlulelwa kanzima. Your judgment will be strict on that day. It will be strict on that day.
into li-straighten that thing. Abanye abantu esibavumile ngisho nanamhlanje savuma ngisho izifundiso zabo ngeke bazibame phambi kaJesu. Ngeke bame phambi kaJesu. That's why Apostle Paul also was very clear bazalwane maqondana nalezi. Ngofunda 1 Corinthians chapter number 4. Apostle Paul mina kunandaba nanokuthi abantu bathini mina ngami. Into enendaba ngayo ukuthi uKristu uthini ngami. Uzathi ngisho nanami uqoba ngizahluleli. Ngoba ngazi ukuthi yini ezokwenzeka on the judgment day. Mina mhlambe nami ngaziviwa ngithi mina I'm a best man. Nabantu abaseduze kwami bangiviwe but no, this is a best man. But umbuzo uthini yena uJesu Kristu. Yazi bazalwane if ula and uzwa lamazwi lawa you are just looking at those people abafundisa and say yeah, it's gonna happen. It's gonna happen. Omunye uzasho athi no, ngasiza nje ngangaba umfundisi futhi angisasondeli. You know ukuthi uJakob uthini wenza kahle. Because uJakob uthi mabangabi baningi abantu ababafundisi. Yes, mababe khona, but mabangabi baningi abantu ababafundisi. But nayi into engifuna ukuyisho namhlanje. Lamazwi lawa awekho ngabafundisi kuphela. Awekho ngabafundisi kuphela. Mina njoba sila nje akekho ozophunyuka la. Lamazwi lawa akhulunywa la khuluma ngathi sonke. Buka again verse number 2. Mabangabe baningi abafundisi ngoba bayokwamukelisa ukwahlulela onzima. Why? Verse 2 ngokuba sonke. Yabona masethi sonke khuluma ngani? Yilabo abafundisi nalabo abangebona abafundisi. Abapostoli nalabo abangebona abapostoli. Abazalwane bonke abazalwane ngabamazi le principle uyayithatha ke manje uyibeka general. Sonke siyakhubeka ngezindlela eziningi. Umuntu engakhubeki ngamazi ngezwe alikhulumayo loyo ungophelela impela. Umuntu okwazi ukubamba umzimba wakhe wonke ngongathi ngetombo. Ngamazi uJakob uyayithatha ke manje lento uyi-apply kubazalwane bonke. Lo myalo akusiwona umyalo oqondene nalabo abafundisi kuphela, umyalo oqondene nabazalwane bonke lo. Abafundisi bazalwane bayisibonelo because abafundisi ibona abasebenzisa amazwi kakhulu. Umsebenzi wokufundisa umsebenzi wokusebenzisa amazwi. So it makes sense ukuthi uJakob aqale ngalabo abafundisi ebandleni. But inhloso akusikona ukukhuluma ngabafundisi, ukukhuluma ngabo bonke abazalwane ebandleni. Umyalo bazalwane umayelana namazwi umuntu awakhipha ngomlomo wakhe. Let me paraphrase into uJakob ayisho. uJakob uthi bonke abazalwane mabalawula amazwi awakhipha ngomlomo wabo. Why? Ngokuba wonke amazwi umuntu awakhipha ngomlomo wakhe usazoba phambi kaJesu Kristu ahlulelwe ngabo. Naye uJakob ayisho wonke umuntu mawaqaphela amazwi akhe, wonke umuntu mawagade amazwi akhe, and umuntu mawagade ngaphambi kokuba wakhipha amazwi akhe. Why? Because wonke umuntu omzalwane usazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela kaKristu Jesu ayilande ngamazwi akhiphe emlonyeni wakhe. I know one would say, no mfundisi suya imposa ke manje kule verse. Matthew chapter number 12 verse number 36. Kepha ngithi kini amazwi wonke ayize akhulunywe ngabantu. Yabo akusekho ngabafundisi la. You see? Amazwi wonke anjani? Ayize akhulunywe ngabantu bakuzilanda ngawo ngomhla wokwahlulela. This day is not today. You will speak today and escape. Mina ngizowakhuluma namhlanje kube ngathi hayi akwenzakalanga lutho. Kodwa ngomhla wokwahlulela bonke abantu ngamazwi abakhipha ngomlomo wabo baza kuzilanda ngabo. Why? Verse number 37 Matthew 12 ngokuba uyakwahlulelwa ngamazwi akho icala likuthethe futhi uyakulahlwa ngamazwi akho. You know, enye izinto that will be considered on that day for abazalwane usuku likaKristu Jesu. This is a judgment of Christ. Ezinye zezinto ziyothathwa ibeke etafuleni ngosuku lokwahlulela kaKristu Jesu amazwi wakhiphe ngomlomo wakhe. Omunye ngathi I'm happy. Yes, ziningi izinto ezinegative esengeke ngazisho but angaze ngibone umuntu futhi angaze ngizwe umuntu. Luke chapter number 12 verse number 3
ngakho-ke konke nikhuluma ebumnyameni yozwakala ekukhanyeni, nalokho enikhuluma nikuhlebe emakamelweni yomenyezelwa phezu kwezindlu. Now, this day will be the day of revelation. You will be shocked. Abantu bomangala ngaleli langa leli, because it will be the revelation. Kuyobe kusuku lokwambulwa kwamazwi. And normally masikhuluma amazwi amabi sivala iminyango ngaphambi kokuba siwakhulume. Ngaleli langa leli wonke ama-voice note ayodlalwa ngaleli langa. Wonke ama-phone calls ayobuyiswa. We're happy ukuzwa kuthiwa amaphoyisa seyakwazi manje ukuthatha ama-message adeletiwe ku-WhatsApp. But this is even worse ezulwini. Because immediately you take it out, immediately ukhipha izwi ngomlomo wakho liyarekhoda kwi-judgment day. Lo suku lumile, usuku olungahlehli, la khona wonke amazwi umuntu akakhuluma ngomlomo wakhe ezabahlulela. Amazwi awakhuluma ngomlomo wakho, they cause so much damage. Enza umonakalo omkhulu. Abanye ezinye ingane ezokhula zinolaka nentukuthelo because kwakhulunywa kabi nakuzona. Abazali abayikhulisanga ngothando namazwi anothando, bazikhulisanga ngolaka nentukuthelo. Eminye imindeni izokrasha ngenxa yamazwi akhulunywa ngomlomo wabantu. Amanye ama-relationship azophela ngenxa yamazwi akhulunyiwe. Abanye abantu bazodivorce ngenxa yamazwi akhulunywa ngomlomo. Those things are bad, bazalwane. Izinto ezimbi, izinto ezingamukelekile lezo zinto lezo ezenziwa umlomo wethu namazwi esiwakhipha ngomlomo wethu. But do you know what is much worse? Uyazi ukuthi yini enkulu ngaphezu kwalezo zinto lezo? You will be judged by God on the judgment day. Lokho ngaphezulu kwalo monakalo lomncane owenzeke emhlabeni. Mukhulu umonakalo owenziwa ngamazwi. Umonakalo owenziwa ngamazwi ayarekhoda kwi-judgment day. Abanye bazo-escape amazwi. I don't think bazona ikhona inkantolo ebopha abantu ngamazwi abo. Ungakhuluma amazwi ungaboshwa. Mhlawumbe nasesontweni ngiyawufaka kwi-child discipline. That's why uJerry Bridges isono samazwi esibiza ukuthi respectable sin. Ilezona abantu abayihloniphayo. Abazalwane bahazula ngamazwi abo kodwa izona ezihloniphekile abayithathi njengezona ngoba akalali namuntu, akatshontshe into zamuntu. Uyikhulumela nje amazwi amabi ngomlomo wakho. Uyahleba, uyazonda ngamazwi akho. So uyithatha njengomuntu ongcwele because uyikhulumela amazwi. But do you know ukuthi ubani wathatha serious amazwi akhuluma ngomlomo wakho? uNkulunkulu. On the judgment day you will be judged amazwi akhuluma ngomlomo wakho. But umbuzo esingayibuza wona namhlanje, lunjani ulimi lwakho? Lunjani ulimi lwakho? Angikhulumi bazalwane ngolimi lolu esilithengela ama-Colgate abizayo nezixubho ezintsha silibrush. Ngikhuluma ngamazwi wakhipha ngomlomo wakho. Kanjani amazwi wakhipha ngomlomo wakho? Hlobo luni lwamazwi olikhipha ngomlomo wakho? Hlobo luni lwamazwi olivumela liphumele ngaphandle? Ulikhulume nabangani bakho, ulikhulume nezihlobo zakho, ulikhulume ngisho nama-strangers. Hlobo luni lwamazwi olikhipha ngomlomo wakho? Izwi walikhipha ngomlomo wakho angeke lisabuyele emuva. Wonke amazwi wakhulumile uzoyilanda ngayo phambi kaJesu. Bazalwane bami, uma sazi ukuthi amazwi siwakhulumayo sizoyilanda ngaphambi kwaJesu Kristu ngawo, uthi uJakobe kumele siwalawule amazwi. Kumele siwalawule ngaphambi kokuba aphume emlonyeni wethu. Kumele siwavimbe engakaphumi. Kumele siwazi amazwi avunyelwe ukuba siwakhulume namazwi angavunyelwe siwakhulume. Novala ngalamazwi ngoba se-Efesu chapter number 2:4 singavula khona bazalwane. Efesu chapter number 4 unikeza umyalo esingaresponda kuwo masizwa le warning engaka namhlanje. Chapter number 4 verse 29 kwaba se-Efesu ufundeka kanje: makungaphumi emlonyeni wenu. Yabona into ethi mangaphumi ithi livimbe lingaphumi. Mangaphumi emlonyeni wenu nalinye, even one word, izwi elibolileyo
ela gama elithi elibolile alisho ukuthi lona izwi libolile, izwi elibolisayo kahle kahle. Malingaphumi izwi elibolisayo, leli lithi make lakhulunywa la lifike lahlala khona kubole, malingaphumi lelo lizwi emlonyeni wenu, izwi elibolisayo. Kodwa nali izwi kumele liphume emlonyeni wenu, kodwa kube ngelilungela ukwakha njengokuba kudingeka ukuze libaphe umusa abalizwayo. Asilizwa lelizwi bazalwane namhlanje, nasi isifungo kumele sisenze phambi kaNkulunkulu. Nasi isifungo kumele sisenze ngomlomo wethu noma sisenze mayelana namazwi aphuma emlonyeni wethu. Isifungo kumele sithi kusuka namhlanje njengoba ngizwile ukuthi wonke amazwi engiwakhipha ngomlomo wami ngisazokwahlulelwa ngawo phambi kaKristu Jesu, therefore ngenza isifungo namhlanje ukuthi amazwi engizowakhipha ngomlomo wami amazwi akhayo kuphela, amazwi akhayo, edifying words, amazwi abathi abantu mabewalalele bakhule kangcono kumazini uJesu Kristu, bakhule kangcono kumphileleni uJesu Kristu. Ngizokhuluma amazwi akhayo kuphela, but lesifungo singaphinde sithi naka amazwi engizowakhuluma ngomlomo wami ngizokhuluma kuphela amazwi anomusa, abavezela umusa laba abazwayo, gracious words. Yawazi amazwi anjani anomusa? Amazwi anomusa abenzela umusa laba abasuke bezwa, angababolisi kodwa abenzela umusa laba bezwa. Njengoba ukuthi masilawule izwi silikhipha ngomlomo wethu. Why kumele silawule? Ngoba wonke amazwi wakhipha ngomlomo wakho uzawuhlulelwa ngawo. Ngicela sithandaze.